Nginibingelele bese nginamukela kwi-Africa Up Media. Mawukuthi uyaqala ungena kule channel ngiyacela upresse ku-subscribe button ukuze mangifaka enye ivideo ungeke uze uphuthelwe. Izidubedube zangoJulayi ngesikhathi kuboshwa umnumzane uJacob Zuma zashiya abaningi bedidekile kanti abanye balahlekelwa imphefumulo njengoba kwase kwaqubuka udlame endaweni yase-Pheonix eThekwini. Abomdabu baseNdiya ibona babe nodlame kubantu abamnyama bebasola ngokutapa beze bethi abasabafuni endaweni yase-Pheonix kanti i-EFF yaze yangenelela kulolu daba ngoba ibona imphefumulo yabantu engenacala ibhubha mihla namalanga besola umnumzane uBhekicele ngokuhosha inyawo ekutheni asukumele udaba ngokukhulu ukusheshsha. Ahlale phansi bamba umthetho. High moral. High moral. Kuzo lezo insuku ubesebonakala uBhekicele ezozama ukubhula umlilo wasubhebhetheka ePheonix. Manje uzobela. Manje uzobela uChawule. Manje ile uzobela bese zonke ikhalo zenu ngama-private security company nifake kuyena. And then yena uthatha ama-decision. Uma i-private security company iphula umthetho kukuyena ukuyivala iboshwe. Owesifazane owasinda khona ePheonix uyasilandisa. Stone Bridge what okwaqhamuka khona abantu ababamba ngemoto i-hardboard emhlophe noma ngayinaka nge-number plate ngemumva kwahleli amaphari bese kuba yibona abadriver bafika bacela udriver wemoto ukuthi cela ehle wathi udriver nithi angehle kanjani because ngine-permit esho ukuthi ngizolanda i-patient bathi asisele ndaba thina nalo permit bamshaya udriver phambi kwami ngiphethe ingane no-3 years izothi 3 years ngoNovember 10 mangiphethe lo ngane umbuzo wami uthi yona bayidubula kanjani into no-3 years 3 years ungayidubula uthini mina nakho la bangidubula khona ngifakwe i-TV la onyaweni ngize ngabashuthela abanye sathi sibuya ngakusasa sizohamba ngeveni yasemtshebheni sizovula icala lana basitshela ukuthi bona banezinto ababhizi ngazo kufanele bayi-attend saxosha ukuxosha kodwa ingane angiyingcwabanga angane ukuthi wawunjani umngcwabo wayo ngoba kwakunika ukhishwa inhlamvu la ukhishwa inhlamvu ubona ngishuqula iduku ekhanda. Kwabe sekutshalwa amasosha kanye namaphoyisa endaweni yase-Pheonix ukuba azoqapha isimo. Bakhona esebeboshiwe ngamacala okubulala, awukuzama ukubulala kanye nawukuphehla udweshu emphakathini, kodwa akekho osadwetshiwe kulawo macala. Zingane zakwethu ngiyibamba lapha ivideo namhlanje. Mawukuthi ubuqala ungena kule channel ngiyacela upresse ku-subscribe button ukuze mangifaka enye ivideo ungeke uzophuthelwe. Nisale kahle.